will be the fact that as the ruling party, the ruling family, we are the one to make a final decision. We know that we have got smaller houses which are also family members, royal family members. So, I don't know if I'm answering you correctly or sufficiently to say, I wanted to stress something, Program Director. Yes, sir. When you are taken to the crawl, the crawl in our culture, it's a holy place where we pray for the nation. So to take one of the king's son to the crawl without their fathers, it doesn't give him blessing, because as we were trying to explain to you, we were not part of it, because the family hasn't sat down. That is why today we have given the name by the ruling family members. Kahle asiyimisi lento sitshela nje amaZulu nesizwe nabantu abase-South Africa ukuthi asihambisani nabo, asikumisi ngoba nalokhuya sakuzwa sekwenzekile nje, sasingazi thina sezoxoxa abantu ukuthi kade kwenzeka izinto kalusibayeni lapho enyokeni. I-distance ongayihamba uqhelana nabayigodla ongayihamba ngenyawo, kodwa sasingazi. Cela ukuphendula kulokhu ukuthi inkosi izalwa ngoba unkosikazi ezalwa ebukhosini. Can you imagine amakhosi engaka ezweni ukuba ebukhosini nasebukhosini kunengane? What if engamtholanga umfana nayo sengaba inkosini lo? Ngamanye amazwi ngisho ukuthi inkosi ikhulunywa noma iphakanyiswa emaguleni, umsamo la ukukhulunywa khona udaba umndeni ophakamisayo. Ngakho ke isilo nje lesihambile lesinendlovukazi eziyisithupha, akukho futhi lapho okuvela khona ukuthi mina mangiganwe umntwana wenkosi oyophuma kimi uyoba inkosi. Ngiyathemba undive kakuhle. Uyazi nawe lapha eSouth Africa abantu bakhuluma indlela zabo zokuthanda, kodwa ke ngesiko lakithi thina kwaZulu, ngoba imbube ibiganwe indlovukazi eziyisithupha zonke zise akulevel efanayo, nabo abantwana benkosi laba ebazalayo bakwilevel efanayo. I-decision ithathwa umndeni yokubeka ozothatha isihlalo. Uyabona igama esiliphakamisileyo, njengoba bebaningi bebangaka, abantwana nje bendoda abafani. Imisebenzi imbube ibiyenza naye. Uhlobo lomntwana othanda umndeni, oyithobileyo, osebenze isikhathi eside nobhejana. Sibuka ke ama-qualities kubo bonke, sapaqhamuka ke negama lakhe ngoba simbona ukuthi usebenze kangakanani. Ngakubalela imisebenzi eminingi engeke ngikwazi ukuyiqeda ebeyenza nembuku, enye eziyimfihlo ebebethi uma ezenza ayikhulume kuye. Okubalulekileyo kakhulu ke kodwa ke ukuthanda ke umndeni, ukukhonzile umndeni wakhe.
bengithi ke mhlawumbe emphathi ohlelo ngikhumbuzwa abantwana lapha ukuthi umntwana wenkosi lo esikhuluma ngaye usengaphakathi kulendlu. Njoba ke ubechazile umphathi ohlelo ukuthi njengoba sisazoya ekhaya akukho azokubeka antshele kodwa nje ngoba seniyazi ukuthi ubani cha ukuthi kwanele.